Ngifuna ukuthi namhlanje bekezelela ubumnyama obhekene nabo kuze ungasithathi isinqumo ebumnyameni ngoba leso sinqumo sizoba ubumnyama futhi sizokulidela ebumnyameni. Ake ubekezele nje kuse. Ngiyathi impilo yakho kunzima but akubekezele kuse. Kunezinye izinto ofanele ubheke ukuthi imeke kwase empilweni inezokwenzeka. Kwekuthiwa makusekuzokusa kuba mnyama kakhulu. Ungenzeka ubona wena sekumnyama kakhulu njengamanje empilweni yakho kanti sekuyasa. Bekezela kulobo mnyama ngoba kutshengisa ukuthi kuyasa. Once kwaqala kwakhuphuka ubumnyama kusho ukuthi kuyasa. Once aqala zakhuphuka izimpi kuyasa. Once aqala kwakhuphuka ama difficulties kuyasa. You know what, ukuthi masuzonqoba impi kuba ngazuthi uphelelwa amandla kanti usuzonqoba. Lamandla wabona ukuthi seyaphela sewuzonqoba. Qaphela ke kuyenzeka ke kuse uthola kusavukeki. Ungalingeke ukuthi mase sekusile bese kuba nzima ukuthi uvuke. Kunabanye abantu ukuthi mase sekusa omunye umuntu kade ethi kuyosanini kodwa mase kufikile ukusa agcine sezukufudumala kubumnyama bakhe. Agcine sezukufudumala kwengubo yakhe. Omunye akusavukeki. Sekumnandi ukuhlala kulo comfort zone. Sekumnandi ukuhlala kulo mpilo sozowayijwayela. Kunempilo empilweni nje ongafanele ufunda ukuyijwayela. No matter noma kuthiwa kanjani, ungafuni ukujwayela isituation obhekene nayo. God bless you. Mile njalo yabathwala abantu.